Sanibonani, sanibonani, sanibonani bantu bami se-South Africa, bantu bami engibathandayo. Ngithi umkhulu uGwebindlala ubuyile futhi. Ngithi sekukuwena ukuthi wena uyazikhethela ukuthi yini into oyifunayo. Ufuna le izoyishintsha impilo yakho, kukuwe. Noma ufuna le ingayishintsha futhi nayo futhi impilo yakho futhi uma ufuna kukuwena noma ufuna le futhi ngokunjalo kusasekuwe futhi kungayishintsha futhi impilo yakho wena futhi uma ufuna noma ufuna le futhi nayo ayiwuboni umehluko ingakushintsha futhi ikushintshele yona futhi impilo futhi uma ufuna kube yile ngokunjalo-ke nayo futhi ingayishintsha futhi nayo impilo yakho futhi uma ufuna angeke-ke ngiphinde besadalula noma ukuchaza futhi izinto eziningi ngithi manje sekukuwena ukuthi wena manje uzozikhethela kulokhu wena sokubonile kodwa konke lokhu okubonile kuyayishintsha impilo yakho kodwa nje ukuthi kuya ngawona amaleveli wakho uma ngisho wona amaleveli ke ngisho amandla bakithi noma mhlawumbe okanye uzikhethele lo lona-ke uyindoda ke madoda ke nakho lo kuyinsizwa noko kufuna amadoda ingathi noko sekethe athi ukujima jimanyana indoda ethi hayi cha mina nginamabhazi mina nginamatraka eh mina ngiwumuntu enginey'nkomo nginamapulazi izinto zami ngifuna ukuthi izinto zami zikhuphuke izinto zami ziphakame ziye phambili angabuya angasondela aze kumkhulu Gwebindlala azozothatha nangamandla umkhulu Gwebindlala ukuwaphethe amandla ngawole ngithi-ke sekukuwena uma ukuthi uyamfuna lo ngithi South Africa ngithi bantu bakithi umkhulu Gwebindlala abathandayo ngithi ngiyanithanda bafowethu ngithi nisale kahle ngeke ngisawashiya amanamba ngoba amanamba ngihlala ngiwashiya njalo ngithi umuntu ongifunayo niyazi-ke nani bafethu ukuthi la umkhulu Gwebindlala atholakala khona utholakala khona e-North West ngithi bafethu ngiyanithanda bafethu masiqhubelekeni siyeni phambili masibasizeni abantu mabaphile abantu bafethu amen ngiyabonga.